lento uyilanda ngitshela ngesikhathi yenziwa lapho uye khona yayini inyoka yini Lapha yana ngendlela ngoba nami ngangithukile ngingazi ukuthi ngabe kwenzekalani. Kwakuyinyoka eyangena yangithandelela nami kwaze ngangazazi kusho ngaquleka khona lapha ngaquleka yebo ikuthandela kuphi endlini yakhona endlini yakhona. wait shuthi mangabe ulapha ufaka kuleyo ndlu urolelwe leyo nyoka uma uphume khona sekukuthwala kwakho lo Kusho ukuthi uma urole leyo nyoka leyo irole sekuyikona ukuphumelela kwakho lo bese ubuya nale ibhakede ube sobuya nathi ibhakede. So- Leyo ngingalazi ukuthi lalinani phakathi ngalibona ngoba sengilivula sengifaka igazi phakathi. Phela. Yebo. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Alright nindabakashana kamenza apho zomlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehlala nasezantsi kwezifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika. Igama lami King Sichaka ngokaluqa. Sibonge kuthando nesupport nganza kwethu. Asingene ke ohlelweni lethu olibizwa ukuthi izimpande zama-Afrika. Sizokhuluma ku-double thinta isithwalo nabahlushwe isithwalo ukuthi kwenzekeni kuphi kanjani. Asibingelele ke osihambele namhlanje. Siyabengelela khona. Ngiyabingelela babukeli. Njani na? Ngiyaphila. Ubani mama? Igama lami nginguzama wakaKhumalo ozalelwe endaweni yaseMthwalume. Ufundile khona amabanga phansi waze ufika ku-grade 11. Ngesizathu sokuthi abazali babengenalutho ngafika ku-grade 11 ngangakwazi ukuqhubekela phambili. Okay. Kuyezwakala ma. Mhlawumbe ake sizwe udaba lakho ukuthi liqale phi kwaze kwafika la sekuyinkinga khona. Wow, udaba lwami lusekutheni ngithe ngingumntwana ngaba nempokophelo enkulu yokuthi ngikwazi ukuthi ngifuye. Yebo. Ekufuyeni kwami kube nomakhelwane ofikayo wafika wanginikeza izinkukhu ezimbili amaqhude awu2 nezikhukazi ezintathu. Ngakwazi ukuthi ngifuye. Ngingakwazi ukuthi ngifuye izinkukhu zakwazi ukuthi zizalele zande. Yebo. Okay. Kwaqhubeka Kusho ukuthi lapho kuqhubekile zande izinkukhu ngathola ukuthi fanele ukuthi ngikhiphe izinkukhu esezikhulile ngidayise ukuze ngikwazi ukuthi ngibeke isinkwa etafuleni ingane zikwazi ukuqhubeka nempilo. Okay. Lapho benginezingane ezisithupha ezine ezabantombazane ezimbili ezabafana nabo dadewethu ababili abanezingane ezima22. Okay. Asambe ke ma kwahamba kwaze wafika lapha sekuyinkinga khona. Inkinga yami iqale la ekuthaneni. Ngithi mengabe ngiphi izinkukhu ngizibona ukuthi izinkukhu zami aziphelele. Angangazi ukuthi noma zidliwa isilwane noma zenzekalani yabo. Kusho ukuthi lapho ngikwazile ukuthi ngingene esontweni ngibike udaba lwami. Kwabe sekukhona yedwa othi hayi angangisiza ngithatha ngise endaweni yaseMalawi lapho ngizokwazi ukuthi ngikhusele khona imfuyo ingakwazi ukuthi ihambe ngendlela engayiboni. Okay. Kwenzakalani ke from la? Kusho ukuthi mangabe ngiyile eMalawi kusho ukuthi mangifika khona ngilibeka udaba lwami ngalibeka udaba lami babe sebethi ke lungile mama sokwazi ukuthi sikutshene ukuthi ke uhamba kanjani.
sengiqala-ke indlela yokuthi insebenzelo yakhona ngizoyiqala kanjani. Yeah. Ngiqala insebenzelo yakhona, babe sebenginikeza into eyibhakede elimhlophe. Le bhakede elimhlophe bangitshela imiyalelo yakhona ukuthi okay, le bhakede uzokwenza ukuthi into zakho zibe kahle uma ngabe uzogcina imithetho yethu esikutshela ngayo. Nangempela ngithatha ibhakede, bangibuyisele ecaleni. Bathi into zami ngizokwazi ukuthi ngiyisebenzele ngingedwa. Le bhakede kunemigomo yakhona yokuthi emva kwesinyanga uzokwazi ukuthi uhlabe isilwane, igazi lesilwane ukwazi ukuthi ulithele ngaphakathi ebhakedeni. Nangempela ngakwazi ukuthi ngenze kanjalo, ngakwenza lokho. Kusho ukuthi ekwenzeni kwami kwase kutholakala ukuthi ngiphathwe umkhuhlane. Okay, ngingakophathwa umkhuhlane ngakwazi ukuthi iy'nkukhu ekhaya kwathiwa hayi zirathi ziyakwazi ukuthi zichamisele zibeke amaqanda, bakwazi ukuthi badayise, bakwazi ukubeka izinto etafuleni njengoba kade ngeza ngiseke ekhaya. Baqala-ke lapho-ke kwase kuba nomkhuhlane ongiphathayo. Wangiphatha umkhuhlane ngaze ngalala phansi. Kusho ukuthi ngokuzwa ukuthi odadewethu ukuthi udadewethu akaphilanga lapha ekhona, beze bazongilanda. Ngibe sengiphindele ekhaya. Uma ngiphindele ekhaya, hayi ngempela babona ukuthi hayi izinto azihambi kahle. Ngibe sengiyalulama. Kube sengathi ngiyalulama lapho, yabo. Lapho odadewethu baney'ngane ezima22. Oyedwa-ke uzile nazo iy'ngane, uhleli nazo la kumina. Yeah. Kube sekuthi-ke ekuhlanganeni kwey'ngane zonke lekhaya, ezami sezishonile iy'ngane ezine. Kwasala iy'ngane ezimbili kumina. Bona bafikile ney'ngane ezima22. Okay, nakhona kungene lesihlakava sokuthi iy'ngane ziyashona ekhaya. Zishona iy'ngane kuyafihlwa njalo. Yonke lento yenzeka wena uyagula. Ngiyagula ngilele phansi. Zishona iy'ngane kuyafihlwa nje, kulwane kufihlwa. Kuze kufike ekugcineni kuthiwa hayi ngendlela izinto ezenzeka ngakhona. Ngoba lento iyangidla ngaphakathi ukuthi angitshelanga muntu ekhaya ukuthi kunokuthwala ekuthize engikwenzayo ukuthi ngifuna izinto zikhanye ekhaya. Babe sebethi yena hayi lungile ngoba siyabona ukuthi izinto zihamba kanje. Kodwa nje ngendlela izinto ezihlangani ngakhona. Bese ngithi mina hayi lungile ngoba mina lento ngifihle ngaphakathi kumina. Akekho waziyo futhi akekho umuntu futhi ngophinde ngimtshele. Babe sebethi bona hayi ngendlela izinto ezihamba ngakhona. Kanjani ukuthi mhlambe ibhizinisi le mhlambe ulise mhlambe enganeni, yabo. Ngoba kuyacaca ukuthi izinto ngendlela izinto ezihamba ngakhona angiphilile. Ngathi mina hayi uma bekuzohamba kanjalo angiyiboni inkinga, kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongisiza ngikwazi ukuthi ngiphumelele nami ngivuke kulolu cansi engilele kulona. Azishone iy'ngane, kudadewethu kwasala iy'ngane ezine owayefike nazo ngoba ezongigada ngoba ngigula. Yonke lento yenzeka nje wena uyazi ukuthi wahamba walanda into wathwala wayibeka endlini. Ngesikhathi usugula wawungasakwazi ukuyihlabela. Lento seyihlabela yona. Seyihlabela yona ekhaya, seyiyaqeda nje yabhubhisa nya. So njengamanje njengoba ukhuluma still awukalulami kahle. Kodwa still lento uyabona isaqhubeka isekhona egcekeni. Isaqhubeka egcekeni. Ngize lana nje ngoba ngizocela usizo ukuthi kambe yini kambe engasingisiza. Inebindi yazi. Tshela mina wema mhlambe ungenze understand. Uthe ngesikhathi ukhulu ubunothando lokukhulisa iy'nkukhu. Umakhelwane wabona ukuthi unothando wakunanela iy'nkukhu ukuthi qhoshalaza ngalezi. Wahamba. Wasuswa wona into encane nje ukuthi iy'nkukhu zakhe ayisahleli kahle ziyantshontsha. Wayesontweni wathola umuntu wake-influencer ngento yokuthi uhambe olanda into yokuqina esontweni phakathi. Awuyibuzi ngani lo muntu okukhipha esontweni engenayo into yokuqina yini eyinikeza wena? Akufikanga lokho msakazi. Ngangimbona ukuthi naye umuntu ophumelele empilweni, kodwa angazi ukuthi uphumelele kanjelani. Lento uyilanda
ngitshela ngesikhathi yenziwa lapho uye khona yayini inyoka yini laphayana ngendlela ngoba nami ngangithukile ngingazi ukuthi ngabe kwenzekalani. Kwakuyinyoka eyangena yangithandelela nami kwaze ngangazazi kusho ngaquleka khona lapha ngaquleka yebo. ikuthandela kuphi endlini yakhona Endlini yakhona. wait shuthi mangabe ulapha ufaka kuleyo ndlu urolelwe leyo nyoka mawuphume khona sekukuthwala kwakho lo Kusho ukuthi mawurole leyo nyoka leyo irole sekuyikona ukuphumelela kwakho lo. bese ubuya nale ibhakede Ube sokubuya nathi ibhakede. So- Leyo ngingalazi ukuthi lalinani phakathi ngalibona ngoba sengilivula sengifaka igazi phakathi. Phela. Yebo. ufaka igazi uvale ulibeke lapha Yebo ngifaka igazi phakathi linyakaze ukukhombisa ukuthi lona engimphayo naye uyayimukela into engisuke ngimnikeza yona. ulibeke uthi wabuye ekhaya wasuba nenxiwa lapho Yebo ngabe sengikhomela ecala. sohlala wedwa kancane sohlala nalento Yebo. ukhona kodwa umnyakazo wawubona owenziwa le kwanyakaza kancane Yebo umsakazi ngasho ngithi umnyakazo wabakhona ngale nkathi ngiphuma khona ngoba ngakwazi ukuthi izinkukhu zichamisele zikhule ngikwazi ukuthi ngidayise ngikwazi ukuthola impuphu ngibeke ekhaya ingane zidle. njengamanje kusenkingeni ifile ingane zabodadewenu nabodadewenu athi ungixoxela ukuthi babonana bengaphilile kahle kuwe awukho right esimeni sempilo right, yebo. lento ayisasebenzi indlela ayilandelwe yona kodwa iyaqhubeka iyayihlala Iyaqhubeka futhi iyayihlabela. Ingakho ngizithe ngizocela usizo lana kwi-channel ukuthi kambe ngasingikhulule ingikhiphe la. asazi ngane zakwethu ezinye izinto mazenzeka nathi sike sizosebexoxa besixoxela silalele sizwe ukuthi bathini kodwa ke okunjengalokho sike sithuke nje sizwe xoxa kokunye ke nami ngeke ngathi inganekwane nje engixoxelwa yona kube ukuthi ke phela ngumsakazi ngizothina ngijaji ngiyalalela lokho abakushoyo ngazi ke mhlawumbe khona ulwazi ongalishare nathi sizwe asibafuni ke abantu abasitha amashansi ngane zayo sekudlalwa kakhulu ngempilo zabantu mawuthi khona into ongasiza ngayo nasi salwazi sayilandela sona into la sayilandela khona kodwa njengamanje imingento iqothula kwasana emndenini asiphinde sibonane kokulandelayo sale kahle